As we conclude the year, oh Lord, siphakamisa wena wethu ngisithi siyabangala masibheke emuva la usikhiphela khona. As we conclude the year, oh Lord, siyabonga ukuthi usifishile nala sihluleke khona kodwa wasifihla. Nalapho izimo zisibeke phansi kodwa wasifihla wasiveza singabanqobileyo. Siyabonga ukuthi wena kakukhathali nje sithi ucingo walokho ekuseni sithulele imqhele kodwa siphakamisa wakho umqhele. Ekuseni sifihle igazini kodwa sithi makuvele yakho igazini. Let it be about you, Lord, namhlanje ekuseni. Siyabonga abangcwele, siyabonga udumo nesibongo ngegama lenkosi uJesu. Amen. This is chapter 1, verse 1 to verse 3 students. Get verse 3. Verse 1 to verse 3. Sifunde khona. In the beginning, God created heavens and earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was hovering the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. And God said, let it be light. Let there be light. And there was light. So verse 2. Sorry, in chapter number 2, verse number 18. The Lord said, it is not good for the man to be alone. I'll make a helper suitable for him. Can I get an amen from the ladies who are married? The Lord said it is not good for the man to be alone. I will make him a suitable helper. These are ladies. All the single ladies in the house. I'm talking to the kind of person I show you to about food service. Genesis chapter 5 verse 5. Isithosa kwesithi ubudala ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Umhlaba wawumhlane engenalutho, kwakungumnyama phezulu kodwa. Kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezulu kwamanzi. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya. Waba khona ukukhanya. Chapter number 2, verse number 18. uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Ngizakumenzela umsizi onjengaye. Chapter number 3, verse number 7. Chapter number 3, verse number 1 to verse number 6. Now verse number 6. Now the serpent was more crafty than any other wild animal the Lord had made. He said to the woman, did God really say you must not eat from any tree in the garden? The woman said to the serpent, we may eat from the trees in the garden, but God did say you must not eat the fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die. You will certainly not die. You will certainly not die. You will certainly not die, the serpent said to the woman. For God knows. Okay, I remember number 4. So it's clear about this way. You will certainly not die, said the serpent to them. Inyonga yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle abezenzile uJehova uNkulunkulu. Yathi kowesifazane, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emthini yasensimini na? Owesifazane wathi enyongeni, singadla izithelo zemithi yasensimini, kepha ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu uNkulunkulu ushilo ukuthi ningazithinti ukuba ningafi. Inyonga yathi kowesifazane, anini lelifa lokufa. Siyabonga baba uNgcwele ngezilapho lasekuseni usisa umntwana wakho esakhuluma ngalo ngoba ilona osakha ngalo oJesu Inkosi. Amen. Amen. Ekuseni namhlanje sifundisa ngale ndaba as we celebrate Christmas, as we wrap up the year, the celebration of Christmas. Amen. I don't want to give you a Christmas sermon, but I want to give you a sermon. Ngoba uJesu uyafana ku Christmas
namasiko noKhisimusi. Indaba ukuthi sizalelwe we need to hear the word. iBhayibheli ke isetha out noma liveza umlando wokuthi umuntu kwakunjani in the beginning. Now lithi eqaleni emhlabeni kwakumnyama, shapeless, kungena form. In other words, kwakuphithene konakele, nothing was living. Kodwa from the very beginning uNkulunkulu veza something very interesting. Ukuthi kumnyama kunjalo, uphithizela kunjalo, ungaphili lutho. Ngoba mawufunda kahle yacacisela ukuthi into yayiphila. Yonke into emhlabeni yayinjani bazalwane yayifile. Futhi kwangabonakali because kwakumnyama. Kodwa khona nje uNkulunkulu into ayisetha from the beginning, ayisethe ibe irecord bishop alendlela ibe straight. Now but thina sibuye siligwegwise mase sishumayela, kodwa yena walisetha lama straight. Lithi iBhayibheli kumnyama, ku-shapeless, ku-formless, kungaphili lutho, kodwa uthi kubona lokho kumnyama, kodwa umoya ongcwele, umoya kaNkulunkulu wawuhamba khona kulezo yiphithiphithi. Sesishumele kakhulu ivangeli elifiswa yimizwa yethu babisiba, sithi umoya ongcwele la kuneyiphithiphithi khona nasemahliphihliphini akatholakali, la itholakala khona. Sheshe sayikhuluma lento singazi sikhuluma ngayo. There was nothing living. Kodwa lithi kulawo mahliphihlipi uNkulunkulu usethe record straight ukuthi kumnyama kunjalo, kungaphili lutho, ongeke into ongayikhomba ukuthi iyahaleleka. Uthi kodwa kubona lapho kumnyama into eyikhona umoya kaNkulunkulu, futhi hayi ukuthi uhleli uhamba kulendawo. Isho ukuthini lento? Isho ukuthi noma ngabe kuthiwa bakuthabethe usuku uSathane sekuphose emgodini ongakanani nasemnyameni ongakanani, yinto efanele nesiqiniseko sakhe ukuthi noma abantu bangahamba bangabi khona, noma izihlobo zingakhulumisa, noma ngabenza kanjani, kodwa yinye into ekhona umoya kaNkulunkulu uyahamba kuleyo ndawo. Noma imali yokuthi uzokrosa ngayo ngoLwesibili ukuze lidle ngoLwesine, kodwa yinye into esineshoyayo ukuthi kubona lawo makhabethe angenamoya, angenakudla, angenakhanya, angenalutho, kodwa umoya kaNkulunkulu uzokuhamba. Ngamanye amazwi awulethwa imizwa yabantu. Ukhona wethu siyathanda noma sithanda, kodwa uyahamba phezu kwesimo sakhe. Iproblem uSathane uvela kutshela ukuthi akusaphili lutho kuwena. Njengoba kungasaphili lutho futhi ngeke kusaphile. Kodwa sabani, do you know ukuthi umuntu uyibulala ngoba engasanayo isolution? Ningeneza umuntu ukuthi useyibulela. Usuke eyibulele ngoba bishop usuke seyicabangelile. Wathi no, singayilungisa iphili athi sinongeke ilunge. Aphinda kuwe futhi athi ngeke ilunge. Angithi ngiyalizele bese yarawunda bese fika la ethi khona ngeke kuphinde kulunge. Akekho umuntu oyibulala azi ukuthi bekusazoloko. Bonke mangasubabuze bazokutshela ukuthi ngazama ngoba ngase ngirawunde ndawonye ngibona ukuthi ngeke kusalunge. Nansi ke futhi nje sometimes edala ukuthi umuntu ngiyezwe nje umuntu ethi ya nabantu abayisakanisa, umuntu ofuna ukuyibulala akayisakanisi. Akuyonto right ukuyibulala. Kodwa umuntu mefuna ukuyibulala musu kusuma ngomzalwane ukuthi musu uyisakanisa. Umuntu othatha isinqumo sokuthi aend impilo yakhe usuke esephithene ekhanda lakhe, hayi ngo 1 minute over time. Futhi mangabe uthi sothandaza usuke esedazi lo gama asesilenzini. Omunye mangasuba interview uzokutshela ukuthi sesithandaze for 3 years. Kodwa ngisavuka ekseni ngiyibone le nto. Ifike ikholwa engakaze libe nenkingi lithi hayi suka uyayisakanisa yeye. Ngabosho lawo mase umuntu ofuna ukuyibulala hlala phansi nawe ucelela. Sangaphuma kule nkinga noma ngingathi akusaphumeki kodwa sangaphuma. Ngoba salona inkinga ziye ibamba umuntu ephuma ko performance stage. Kade elalelwa abantu abawu 4000 ebagxumisa 4000. Uzwe ukuthi hayi ubaphethe la. Aphume angene backstage la eshintshela khona ithi inkinga noma ungabadansisi. Kodwa usala iyahamba imoto eminyango, iyahamba nomuzi ngoba sekusele 3 days. Uzwe kuthiwa i-rapper edumile, i-artist edumile, ivela i-possibility. Kwenzakaleni? No. Uthe noma sebagidisile. Kodwa uSathane wamkhumbuza ukuthi noma ungagida, kodwa sekuphelile la. uSathane
asuse ngo-1 ebusuku akutshela ukuthi ngeke uphinde ube nemali kube ngathi imali ngeke isabuye empilweni yakho. Usathane ubaqeda injabulo empilweni yomzalwane kuba ngathi ayikazi ibe khona futhi ngeke isaba khona. Futhi mina namhlanje ukuthi ngisho ukuthi bancane abanesibindi sokuthi engathi ngingafa. Kodwa baningi abashoyo ngaphakathi ukuthi abanazo isibindi sokuphilisana. Ngiphendule futhi. Noma singaba ingelosi sase-redemption leli ukuthi bancane abanesibindi sokuthi asho ukuthi engathi ngingahamba kuyofa. Kodwa baningi ngaphakathi abantu bangase ngife mhlawumbe ngingangconywana because noma ungayisho pholane kanjani usuke ufuna ukufa. Ngisho lento ungayisho kamnandi kanjani uthi mhlawumbe kona nakukufa kuyinzuzo usuke ufuna ukufa. Ngoba ngisho bakhotha amavesi ngerathi nakukufa kuyinzuzo uyafana nomuntu othi ngathi ngilafa. Ngizothi kuwena nathi futhi into engozi angazi ngiyabulela nathi into engozi u-avoid ukuba ikhono elinobuso obubili ugide ube ngathi uhappy kanti ngaphakathi inhliziyo iyanika ngabe isikhathi sokukhala hlala phansi ukhala ungazenzi studying uzosigidisa kanti vele uyakhala. Sometimes we think umuntu ukhonsulwa amandla kamoya kanti ukhonsulwa ngama-emotions ufuna ukufa kodwa manje ubona ngcono ezokhala ngaphambili. Akulona iphutha ukuthi kwaze kwabuhlungu bathandekayo ngisahleli phansi ngicela nizongithoba kubuhlungu. Siphila amanga bese siwakhave ngomoya ongcwele. A lie is a lie. Let me tell you ukuthi la ihlupha kanjani. I-lie exposer kulabantu abakubonayo khona ngithi abanye siwe sihlezi sithi hayi yena namhlanje masikhala kodwa sikhaliswa uJesu. Sikhaliswa yinkinga ahamba nazo. Ukuba uhlale phansi wathi ucela imthandazo bekuzoba ngconywana. Don't live a lie. Don't live a lie. Ngaphila amanga. Isizwa yini ukuthi singaphila amanga? Sizwe ukuthi sazi umoya kaNkulunkulu uyahamba nalapho benda. Uthi umamthabethe ushinte namandla uthi nawo uNkulunkulu esazi ukuthi sibhedanga kangakanani kodwa sidinga sasinika amathuba ukuthi sime phambili. It's a powerful statement ngiyazi mhlawumbe zange sesinabo. Uthe uBishop uyasazi sithi sesimtshelile ukuthi Bishop yazola ngibhekile la kodwa still athi sokuhamba oqoqa umnikelo. Useyithatha iStephen uthi ke no Bishop lokho esingamtshelanga bona. Ngakikhomba sikutshela ngoba lokho sikutshela lokho ongeke ukuyisa sibhedlela. Ziyasatisfy iy'nhlambuluko zabantu ney'ngxaki zabantu because zenza sibe ngcono. Don't fake. Go to the Lord and be honest. We fake nala ngafake kwakhona. Mase kuJesu sifake i-makeup siyakuyena simtshele ukuthi urafu manje. uJesu yena umuntu afanele umtshele ukuthi noma ngesontweni kodwa wena angithandi. Ngiso ukuthi ngithanda wena kodwa wena angithandi. Futhi kade ngicula kade benginqoba kodwa wena hayi ngicula nje phela ngoba uJesu yena umuntu afanele singafeki yena ngoba uyalazi iqiniso. Umhlaba awunalutho kodwa umoya kaNkulunkulu uyahamba. Second point that I want to bring ukuthi uNkulunkulu ke basabana before he creates anything noma anyone amthandayo uqala enze sure ukuthi yonke into is functioning. uNkulunkulu akamakhambi umuntu engakazaphi zonke izinto. Into uNkulunkulu ayakele into yokuqala yenza umoya kaNkulunkulu khona uyahamba kodwa kumnyama. Wayesiyaqala create umhlaba wathi kube khona umkhaya wathi kube khona izilwane nangana senda bathandekayo. In other words manje uyi-summarizer, he created systems, he created kingdoms. Umuntu akafile uthe aphile akhanye akube khona usuku akube khona imini akube khona i-oxygen kwavule kwenzeka i-ozone layer kwenzeka yonke into oyifunde esikoleni yonke lento yenzeka uAdam akafiki. Ngamanye amazwi before uNkulunkulu akubeke endaweni uqale a-create ama-systems
ukuthi lama systems mawufika kuwona nanka ama systems ozowadinga. Umehluko ke ake ngichaze lento ama systems isho ukuthini. You see, it's one thing ukuthi kube khona ama systems. Mhlawumbe ngisho kodwa ngizulu ama systems. It's one thing ukuthi kube khona izinto zonke. Izinsiza mpilo zibe khona zonke. Kodwa wena ungabi nayo access to zona. Ngoba sometimes iyaba khona insiza mpilo. Into ezokwenza ukuthi uphile. Kodwa uthola ukuthi wena awunayo access. Hayi ukuthi ayikho ikhona. Kodwa umehluko wena specifically awukwazi ukufinyelela kuyona. And kube buhlungu ukuthi abanye ababona befinyelela khona. Kodwa abanye abafikeleli. Angifinyanga nesenda bathandekayo. You see, uma ama systems enziwa ingabona ukuthi iBhayibheli uqala kusika umuntu othembela ngale bantu. Ngoba ama systems enziwa abantu abanemgomo ukuthi bangena abadlamini, kodwa bangena abakathabethe. Angazi manje nganesenda basakani. Kodwa uNkulunkulu yena akawakha ama systems anemgomo yabantu. Wakha ama systems akwazi ukuthi afake wena kwakhileyo. Yeah. Awasadingi umvangelo wakho ukuthi athi yebo noma cha. Lama systems uNkulunkulu umnikeze wona wena ngiyakuthanda noma ngikuthandi. Kodwa mayekeni ukuthi konke lokho sikubonayo. Ukuthi iBhayibheli kwakhipha uAbraham wathi phuma uyoqalaza. Uqalaza wathi as far as you can see. Yonke lento ebekunikeze oyibona ngamehlakhe yakho. Wathi uAbraham isoba ngakanani ingane wathi umhambo ubheka wathi shona olwandle. Wathi uyayibona lezi ihlabathi. Wathi omunye ngiyayibona can you count them? Wathi no I can't. Ziningi kakhulu. Wathi as much as you see ihlabathi zolwandle, your sons and your kids will be like this. What you see, uNkulunkulu usekunikeza yona. Ukuthi usathane wenza ngathi kuvaliwe, webazalwane, namhlanje ngizoma mesela ukuthi konke kuvuliwe. Ukuthi kuphela thina sinokhono ukuthi konke kuvuliwe. uNkulunkulu usivulele ukuthi thina sitrive beyond imizamo. uNkulunkulu alindele ukuthi siphile ngezinto eziqhiyelayo, kodwa usivulele ukuthi siphile impilo enkulu emangalisayo. Ngoba konke kuvulelwe thina. Namhlanje ngifuna ukutshela ukuthi noma ngabe kuthiwa yiphi isayitho oyifunayo, namhlanje phuma uyohamba khona uthi into zethu lezi. Noma ngabe kuthiwa yiphi imoto ofuna ukuhamba ngayo, zulu ikhomba ukuthi ezethu lezi zakhelwe thina. Noma ngabe yiphi iplane ofuna ukulida ngobisimusi, ngiyayolibhukisha uthi le ngoba uNkulunkulu uyakhile ezethu. As far as we can see, we will inherit the land. Akukho uNkulunkulu akurestrictive. Ukuthi usathane akutshela uMoshe phansi. Akutshela ukuthi khona ungeke ukuthola. Namhlanje ngifuna ukubhasta lo moya othi akuthina sonke sothola sonke. Njumelo yamanga le. Ukuthi akuthina sonke sonke. uNkulunkulu namanje ukuthi asinikeze sonke. uNkulunkulu namanje uthi anikeze wena imali, anikeze makilomita imali. Futhi namhlanje ngifuna ukukusiza njengoba uvimba abantu bangangeni. Uzivimba wena. Lamandla ovimba ngawo ukuthi abantu bangangeni, amandla ngabe uphusha ngawo ukuthi usathana akakutshengisa ukuthi nje kumina uvimbile awuhambi. Isi umuntu ovimbile bishop akamungu yakhe. Maye unqobile yazi ngobani? Unqoba ukuthi abangenanga. Kodwa guess ukuthi yena usuyenqobeni ukuthi umindawo wani. Mawungena enkampanini bese uyovimba abangcwele bake bangangeni. Uyasebenzana uvimba ukuthi wena ungayi phambili. Ubhizi ya celebrate ukuthi ngeke basibangene kodwa nami ngeke uzinyakaze. Because esikhathi uvimbile uyasibethe njani nabo abangeni kodwa nawe njani umndawo. Yabona into ehleli yona uNkulunkulu ngabe kade akususa ke ukuthi ngena abanye bangene. Ngoba esikhathi ngena manje because ayisekho indawo ngenze njani bese kuqhubeka phambili. Ngesikhathi ubablokile azi ukuthi umndawonye and into emndawonye iyafa. Mawungena nje emndawonye impilo yakho azi ukuthi isiphetho sawo ukufa. Because yonke into uNkulunkulu uyenza. Lithi iBhayibheli uma sofika uNkulunkulu ekhaya ethi ngiyasaba ukuthi sokwenze njani. Wathi uNkulunkulu angisebenza nabantu ababili batshela into must keep on walking. Bawophe kanjani ngokulwa ngezimpilo wathi angazi Mose kodwa mina angizosiza umuntu omndawonye. Ngifuna abantu abazokhala. Ngizothi namhlanje asikhali isimile kodwa sikhala siyaphambili. Ukhala sokhala kodwa sikhala isimile. Sikhala senjani siyaphambili. Ubani lothelo luyinyembezi seyivala amehlo kodwa siye kumbhemu. Athi usathana kusabona kodwa ubusobe kusibheka sakubani umqalisi nomphelelisi. We keep moving. Asiphetshwa abantu. Futhi namhlanje ufuna ukusiza sasiqedwe nyaka. Phuma kulento ukuthi impilo yakho nenjabulo yakho
idepende kubantu. Because thina sokuhlukumeza uJesu azabuye. Uyabothini? Angazi uma siyahola yini kodwa ngithini. Thina sokukhipha ukukhuluma. Futhi ungacabanga ukuthi ushintsha next year. Noma singasuma sofakaza ukuthi ngibazalwane ngonyaka ngiyivumela ukuthi angisongena endabeni zabantu kodwa kuyangeneka uzobona sengenile. New resolution kulo nyaka ngifuna ukuthi esontweni ngingene bese ngiyaphuma nje yabo into esengiyibonile ile ngxoxa ngokuxhawula ngizivumela ukuthi mangenye mangene ngizomkhonzela nje singaphakathi kodwa mangiphuma ngiyahamba. Wathi ngikutshela mina thina sikuhleba uphumile sikuhlebela ukuthi uphumile sithi umbonile futhi ngikutshele ukuthi sokwenza lento engekho sithi beyibotha kagqokile kahle wafana lapho ugqoke kahle uyazi ngoba thina asifuni uphume endabeni zakho. Ungavumi injabulo yakho ilethwa abantu especially endlini kaJehova. Uyinqabe leyo. Futhi bazalwane ngeke ngisho le ungavumi kube khona umuntu onamandla phezu kwempilo yakho ukuthi mangabe umeke ukuthinta ibhathini uvele uxove iprogram yakho. Ngoba labantu abaxova ama-program abantu ave bengenandaba ukuthi uzofika. Abo ubezana bangasikona kodwa baze bazi ukuthi hayibo loyo ngimnyomfe ngimshiyele sibili wakho. Oyibona ukuthi ubisana lonjani lona. Oyincomayo ukuthi ushiye umuntu enjani. Uyazi benzakaleni. Futhi ngiyakutshela hayi ukuthi unoSathane ukhohliwe genuine. Webasana kunabantu abawoSathane emsebenzini okudelela ngo10:04. Senizophuma ngo4:04. Udinwe kuze kunuka umlomo. Uyongena eTaxini kunuka umlomo. Ukudelela ngo10:04. O5 yena udakiwe somewhere. Uyaposta ufake iposta ethi wasibamnandi emhlabeni. Udinwe awukhulumisi umuntu endlini. Uyazi kwenzakaleni udelele umuntu onjani ongenanda. Our happiness is in the Lord. Ukujabula kwethu uvela bazalwane. Number 3. uNkulunkulu useyenzile isystem wamakha umuntu wayeseyahlala kuyo. Adam akafiki athi linda Adam. You see isystem enziwe thina siyakufaka thina endlini ibhathroom ingakapheli. Sisocela usilinge next week sokwesibuye soxhuma kahle amanzi ibhathroom ayikapheli okwamanje nizwela lapha eminyango. Ngijabula sikunikeza iaccess. Vele ngichaza bese ngathi lonke nizalwe nje. Yangeneke ingakapheli. Uhlala. Kodwa uNkulunkulu bekunika access. Akakunika access athi ubesibuye. Ukunika access athi konke lokho okubonayo. Uthi kodwa uthi yonke into oyibonayo uthi nje la udla ubona khona. Ambodla wenze noma yini. Uthi bese ethi azathi unamandla even phezu kofish. Masukhathele babhude kanje ubatshele bashintshe. Benza kanjani ngaba mase ubanikeze umnikeze power over everything. Wamnikeza access to all systems. Na uNkulunkulu wethu nje nathi. Akahlali athi seku-right babshozi. Ingakho kuyingozi ukuba ikhona lisheshe lime ndawonye. Uyabona njengoba bayifakazela ukuthi sizovula umuzi webazalwane angazi mase ngithi konke ngicela uNkulunkulu ngabe ngifuna ukuyisho nje. Because uNkulunkulu kusakunika sasocela ke masterphile ngesocela. Amen. Kahle sithanda semoto yesibili usuthi wena nje hayi bazalwane angazi mase ngithi ngisazocela. Yebo bazalwane mina ngithola imali lesihlanu. Friday angisho ukuthi uzuzuzo kwami kodwa Friday kunye ukuthi ngiyitholi Friday ekwela bazolimala thatha imali ngizokutshela kusasa manje kodwa ngizoma Friday right kodwa ungacabanga ukuthi Friday ngithe ngiyabonga baba ungacabanga ukuthi ngizothula hayi bokusubi next year mayibo mina ngiyashona sengicaleke namhlanje ngoba ngithi nje sikona Friday ngiyabona hayi upushini kodwa
Ngapushe futhi ngoba uDecember uno-60 days kanti uJanuary uno-90 days. Mina ngisaqelene mina. Ungayiphili impilo futhi ungayiphili impilo umakethe uNkulunkulu. Ungekho umakethe uNkulunkulu baba ngiyabonga uyazi ngisazophela. No mina ngifihli ngiyazi baba le mali ngisadingeka. Uyasaba wena ukusho. Because uNkulunkulu umfanisa nabantu. Umuntu okhathalayo ucela kuyena umuntu. Umuntu mawucelekele ekseni wasucelekele ntambama unjani uyakhathala. Kodwa uNkulunkulu uthokoza ekuceleni kwethu. Because ngesikhathi sicelekele uthi awukanti usangithemba umjeni. That is why ikhono elikholo ukuthi seliphumelele alithandazi. Ngoba lazi ukuthi ngelisamdinga ngoba selikuthole konke. Philippine ungazi ukuthi akanini. Because yenza ukuthi uphile with humility uthi Nkosi noma kukhona kodwa ngiyazi kuvela kuwena. Futhi noma kukhona ngiyazi ngisazokucela okunye kusasa. Then God says sengumenzile umuntu nama systems akhona. Unawo konke bese lithi iBhayibheli wayesethini akukuhle ahlale yedwa. Now this verse is not only for Ushaka. Kodwa lisuggests ukuthi God operates in partnerships and in relationships. IBhayibheli lithi two is better than one. Ngeke uyiqede le ndlela uma uyinkomo edla yodwa. Ngeke usebenze kahle ebhizinisini uma uyinhlobo engazwani nabantu. Ngeke uze ube successful kwi-career yakho uma uyinhlobo engazwani nabantu. Ngeke uzubaphathe kahle abantu emsebenzini. Umuntu udalela ukuba nama-partners. Mangithi ama-partners abantu okwaziyo manje bakushoza ukumfonela ukuthi thandaza manje kuyabheda. Umuntu udalela ukuthi abe nabantu akwazi ukumfonela manje bisho bathi imali ayikho. Ngidinga imali manje akuyaphuthuma. Hayi umuntu ozolebele kodwa wena hayi umuntu ozobhala uphinga athi hayi iphele ngisho kadlaminika imali yonyaka. Angithi akunamalevels abantu abathi wena kodwa umfonela ukuthi ngidinga imali before akunika athi hayi angeke ukho akafuna abantu abathi ngeke ukholwe nethi uba nofuna imali. Uqale wenze example athi awugese. Uqale ubagese bonke labo bathatha kancane usibambani. Lutho ke qhubeka awubuphali. Hayi pastor there. Nalo wathi namanga. Athi namanga. Before ungenza imali usutshela abantu abawuthela ukuthi ngeke ukholwe ukuthi imali ifuna ubani. But yamdinga umuntu obhaleni WhatsApp uthi anginayo imali kagesi. Athi ngiyeza lapho manje. Yakusava kungenawo umuntu onjani. uNkulunkulu futhi akubusisa kanjani. Uyamdinga umuntu ozofona uthi angikwazi ukuphefumula eze manje azokulekelela. Ngoba sinjena thina manje usifonela usunenkinga sithi uvelaphi. Futhi mina ngibasoni nokudisho. Because mina ngeke phela njalo ngifonele njalo mase nginenkinga. Makho right awufoni. Uyamdinga umuntu. Umuntu uyamdinga umuntu obesalana. Yazi kule mgqokela abantu abanemali abaphakeme. Nishoda ngabantu abazobethula. Yazi kwenzekeni umphakathi ukufa umuntu ongahambelani. Bakuthethe imali yakhe ayindwa. Umuntu phela mina ngifamisa ukuthi ihlazo ukuthi ufike uqasha abantu abazomba. Yazi ngoba lisuke kwenzakalani? Usuke kuyimessage evela emphakathini ukuthi lolela akaphilanga kahle nathi. Uma uphile kahle labantu abangabangisana ukuthi thina soyangomba ithuna nabo. Akufonela abantu bancane ukuthi sonikeza obhiya. Yibona abayifikela ukuthi angeke singafika nini. Yazi ngoba kwenzekeni ukuphila kahle nabantu. Khona izinto noma uNkulunkulu akakubusisa kanjani kodwa ephoqa ukuthi wehlule kubantu. Kufanele ukuthi uphile nabantu ungazwani nomakhelwane nobazalwane. Umakhelwane baqhumiswa umuntu oqala ozwayo bese yafona. Ethi lapho emzini wakho nake ixhala isibhamu kwenzakalani. Lempilo yakho ukuthi wena umakhelwane bawumbona umbuke ngathi uthi ubuke bazalwane. Umntwana kaNkulunkulu akaphili kanjani. Bese soqamba manga bisho mashoniwe hayi problem yela ekhaya sifaka abantwana bakaNkulunkulu unamanga mase kukhuluma umakhelwane bazozuza simazi ngoshonile nje behlala. Umsalwane uphila impilo example nakubantu abangakholwa. Awukwazi ukuphila nomakhelwane wazi ukuthi
sigabe njengesipho bakhulunywa ngakuthiwa uba usho lomjijelo ongabazi abantu futhi bakhona la umhloniphi ngoba nakho ekulevel yakho umhloniphi noma ekulevel ephansi ngoba uNkulunkulu akakhethi uvela kulethela umuntu okulevel ephansi umhloniphi noma ebangumsindo right kodwa akupheli ukuthi umakhelwane niyaphila makhelwane futhi le nto othi ngichaza noma ngabe uhlala nendawo ngoba kukhona nomoya nothi meke wahlala kulezi indawo zesilungu noma ngahlala esilungwini mawumbona lift up your hands hello umuntu uthi akuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa ngamamazi thini uthi ngimnikeze yonke into ayidingayo Adam kodwa mayihleli ekubeni uAdam ikhona into eshodayo evesi ukuthi ngidinga upartner ngoba 1 2 is better than 1 usebenzela umsizo njengayo amen and then finally okwesithathu sesivala usethi ke uqala umnika ama systems wasemakhela umuntu ofana naye base beyabuza wayesethi ekubuseni uzumbuso ume phakathi ungaphinde uphindele emuva umbuso wasethi ngizodinga okwesithathu which is the altar yona masisivala ngaba namhlanje wayesethi ukuze umuntu aphile embusweni nguna phakathi angasahleli kodwa uyadinga ialtar azohlala yilo lokho kukhumbula ukuthi angisenzanga nombuso khona kodwa uyifikelanga wafika ngomunye umuntu usethi ialtar policy wenza kanjani usethi ke uma nidla nodla konke kodwa umuntu ophakathi nensimbi aniyaka ukuthinta isho ukuthi isho njalo mayebona umuntu ophakathi nensimbi bewubuke bewuhalela kodwa bengawudla abe isuduma uNkulunkulu uthi ngenxa ukuthi wena ukhona sizakuthinta ngaba amazwi umuntu akaphili ngaphandle kwealtar yini ialtar uChristu uJesu umuntu akakwazi ukuphila enganayo into ebuye ukukhumbuza umuntu ukuthi kwakuba ngila angiyimelanga kodwa ngiyimele la usethi uma niphila nodla konke kodwa lwamuthi aliyakudla Sathane masiyabona ukuthi uma ialtar lohlala emini umuntu akasoza xabana noNkulunkulu wayesiyafika uSathane bazodiliza ialtar ubona sixabene kangaka nje ubona izinto ziphithele kanje empilweni zabazalwane ialtar loChristu nezibopho zakhona seyifile empilweni zabazalwane yafika inyoko yathi ushilo ukuthi ungahle wathi umshilo wayesebuza umgadi umuntu othi manje nifundisa ukuthi ukutya kwenziwe bese uzoba nani wayesethi uzoba nani wathi uNkulunkulu uthi uzofa yathi nyoka ke into ozofa wayesedlile wayesedlodeni yakhe wathi sengidlile wathi sengidlile nawe wenze njani i-downfall ayevamsile ukuba iligate i-downfall is a process awuwe manje ubone impumela yokuwa manje kodwa i-downfall yakulinda uyithetha uwile kanti usuwile njengomuntu odakiwe wathi angidakile ngoba usancikile uthi udakiwe wathi anginalutho uthi no wathi siyakhona athi anginalutho uthi imangona ulokho athi asikho isidingo kodwa kanjani anginalutho ikholwa alile ngokade kodwa liba over years ukuthi effect abanye banenhlanhla vele namhlanje abanye vele ngesonto elizayo abanye iyovela after 3 years kodwa yena kade awu funa ukuvala kalento singakaze sinake eBhayibhelini uEva uya kuAdam usedlile uthi idla nami senginjani kodwa uEva kathi uthi umuntu phela ukuba lento yokudla yenzeka sentshani kwafanele kahle bese fika ethi buka senginqoqa Adam ufuza gqokile right akabona lutho uthi idla lo muntu uthe mewadla surely uzofa
uthi omunye why it is soft. The fact that they are compared. Fana ukuthi lento eshwe kusathana. Khona izinto obhizi ungafuni ukuyiyeka. Kodwa uyatshelwa ngazo uyazi ukubanjweni ukuthi uNkulunkulu usakukhavile njalo ngabona ngazo. Downfall ayiveli ngo day 1 kodwa ivela kude sewabili usathana akayivezi ngo day 1 because usukuwa usathana akafuna ufele eduze kwala uzothola khona usizo usathana ufuna ufele endaweni la ngekungcwatha khona ufika kuyena uthi idla akufikwa kuyaphila ngifike idla ayikho into wrong ngami ngiyafana nalo ebomthini ekuseni idla kodwa mbheka wathi impela khona uthi baba sabana uyigadi into ezosusa iqiniso likaKristu ifaka iqiniso elingelona iqiniso uthe ngeke ube nalutho uthe uzofa umunye uthi ngeke ufe enda akafile uyaphila wadla futhi namhlanje I submit to you akadlanga wayesebona unqunu ngaleso sikhathi ngoba fana ngabe kuba khona impi phakathi kwenyoka no Eva no Adam because ukubabadla wasekubuka sengenqono kwafanele ngabe iBhayibheli kuthiwa emva kwalokho uEva no Adam bamshaya bethi usenzile ilimi angazi mangasebenza ngaba amazi kwadliwa kwaxoxa kwaziwa Satan siyabonga manje walekelela kade sasifuna ukuyidla lento ngoba asizokuthwabalwa because uma lento yenzeka Satan konke eqala last week ubona ngathi right kodwa you see ngoba ayiveli kodwa later on ivela ntambama sekwehla uNkulunkulu usethi Adam uthi ayangikho manje la ushiye khona Adam phela ngilapha nasihlangana khona where are you uthi hayi ngilana hayi where are you akakhi uthi udlile ngoba ngiyabaza abadlile bakhe udlile udlile kunokuthi avume inkani ayikho into esikhula amakholwa njengokuvuma inkani ayikho into esikhula amakholwa njengokuthi ngiyaxolisa ayikho into esikhula amakholwa njengokuthi awungaze kabheda babusima bengingaboni uthi udlile yini akasho ukuthi kuhlekile uthi yilo mfazi wanginikeza yena ukuba wangena ngihleli ngegama bangidlanga wonke umuntu owonile ublame abanye abantu kodwa namhlanje masivale inyama ngithi sihlole wena ngaphakathi ukuthi kungakanani okonile embusweni kaNkulunkulu uthi mina wena nonkosikazi awuneza I don't know what we flopped, but stop blaming others. Go back to God and say, I'm the one who messed up. Help me, Lord, to solve what I messed up. Because no matter, you see, who contact life is so bishop. What no matter who to wear no one. What the now got to in the process you see, who want to show where the best one get is paid. You see, who are no wrong, I could imagine. Actually, as a virgin, like Annie, when I am often paid, can as a card. Who are no wrong, I could. I think it was the whole world will tell you what as soon as we can respect. Paul, let's say we are concluded but it's very good name. I say this when you are. I'm big chat. Very. In the way to get respect. God, you are honey. Never want to one in a church for the first time. Person gangs and the spirit. His spirit will gang us over God is our calling his way. Only the two one good thing is the spirit. Based on who's a bit more far. What in the morning would we know coming? This sermon is not an easy sermon. But I want to say this, and Nami, I pray for the same.
angishumayezi nakodwa nami I pray for the same. I'm saying Lord help us ukuthi sibe nesibindi so ukuthi noma singalitholanga uxolo kodwa sikwazi ukuphila impilo yokuthi sixole. Isolution enkulu bathandekayo ukuthi sikwazi ukudlula noma bengacelanga ukuthi sidlule kodwa senzani bazalwane sidlule ngoba izwe lijaja wena masukubhemile isibindi. Sunday sisemozweni yengane lapha etshela imnyama kwangena umuntu ophuzile uMCA please phambili wabanga usindi wasiphazamisa sasukuma sakuyena safike samcaphuna nabanye abafowethu esasina babe bakhona la enyosini sambamba samkhiphela emnyama mina ke ngama supervisor my sons doing the work, don't keep it in here. Right? But there's something I realized. As they were doing it, I got a lesson. Umuntu odlule emgaqweni akazi ukuthi uphazamiseka kangakanani esontweni. Bathi kodwa bayixakelana umuntu odala. Siniphindeleke. Umuntu ongekho la esontweni kwaba emgaqweni uthi kodwa bayixaka ngalo kade sipoza la udayiwa abamboni abawazi umonakalo awenza ngobi laphakathi kodwa imhlangano efanele ungasayi-attend because ayikusizi ukuphikisana nomuntu ongazanga ngomqondo ofanayo ngomzalwane njengayo. Ufuna siqede unyaka with one man ukuthi we move on ungavuma usathana ukwelisa enyakeni ozayo lezinenge nasti. Just reflect. We are going to pray, so Bishop is going to lead us in prayer. Party, I don't want to say this as a family. Party, nine kids where. Would something else get in us still? Oh, it's what we are. As we say, especially when I was wishing. What was that? Who can you say to? What's more than that? Who want to see? Kahle mina nginayinkinga. Kunabantu abaneyinkinga. Izothi wena noma ngabe yini emhlabeni ekudisappointed kodwa ukhona ubaba osezulwini. Bengathi mina dedela into esenhlizweni yakho. Uqeda unyaka kuklile enhlizweni yakho. Ungavuma usathana afaka amafayili enza ukuthi uvuke ebusuku ungalali. Kube khona uqaliphile impilo ukuthi mawuqalaza khona indawo mayiqalaza ngoba khona abantu abaqikayo. Bengizothi ngethathe yonke into namhlanje. Uyise kubaba osezulwini simeke nyawo zethu Bishop. Agiskelise amakhanda. Siyabonga baba wethu